iGcokama likhalisa ukuqashwa kakhulu lithi liyagqilazeka. Hayi, engathi akuhambanga kahle. Asigcine sihlale kuyona ividiyo yalo iGcokama likhala lithi lona liqashwa kakhulu. Mina ngiqashwa kakhulu, ngisebenza kakhulu. Ngiyakhala manje, ngiyagqilazeka. Sanibona. Ninjani? Ziyaphila iqozo zakithi, ziyaphila impisi. Ama-hostel. Hayi ziyehla impisi manje, ngiyabona ukuthi hayi umthwalo usebhokweni. Bafowethu angisanazi. Bayisho lo driver zemini. Yeah, angisanazi. Cha bafowethu kubhizi, njengamanje ngingena eScott mangisuka la nemicimbi mhlambe namagigi awu-5 noma 6. Mangisuka lapha eScott ngiyothatha iflight eThekwini ngiphuthuma eGoli Alex njalo njalo. Bese ngiphuthuma le Mpumalanga ayimningi bafowethu, eminye ngigcina sengikhansela ngoba manje mina ngiqashwa kakhulu, ngisebenza kakhulu. Ngiyakhala manje, ngiyagqilazeka. Owezala mntana sekhaya iGcokama likhala laphana lithi-ke imicimbi elinayo ingaphe kwa-5 ekungenzeka eminye ligcine liyikhansela. Ngane zakwethu ngiyafisa ukuthi ngizovala khumana naludaba. Uzokhumbula ukuthi lezi insizwa zombili esibala khona nokhuzani ziyavotelwa okhozini 3366 bese uthi ingoma uHlamvu B uvotela iGcokama elisho. Uma uvotela ikhuzani uthi 3366 uHlamvu uma uvotela yena ke ukhuzana hlala lapha kwe comment section.